Le mibuzo engizokubuza yona namhlanje ibalulekile futhi uma ngabe uyiphendula fanele uyiphendule ngokuqaphela. Ngoba eminye yayo ingase ikugaxelise, eminye yayo ingase futhi ikuwinise. Injalo. Wake wasebenza phambilini ema-security-ni? Yebo, ngasebenza phambili. Ngake ngasebenza. Ya, yini yakuyekisa? Kushuthi kwasuke kwadleka inkukhu khona. Kwadleka inkukhu noma wadla inkukhu? Ya, into ecishe ibe kanjalo. Kodwa singasho ukuthi ya sadla inkukhu. Ninoba? Mina nozakwethu. Oh. Kwake yaba inkukhu enayidla? Yabo la ngisebenza khona phambilini. So shuthi kunomunye umlungu ngala. Lo mlungu lona inkukhu zakhe ziyagcwaneka nje lapha esayithini la sisebenza ngakhona. So yathi ifika-ke lapho sethe siyibona-ke ila yasidlela khona-ke. Ya. Namaphisi kahle kahle. Cha, lutho. Namaphisi. Ngeke nithi niqashiwe ubase ukuthi gadani la ifenishi yakhe niyandlana nenkukhu. Sinozakwethu. Okay. Unayo mfazi? Cha. Yini sitabani? Kinga umfazi. Uyabiza futhi umfazi manje mina angeke ngiyimele-ke le nto leyo. Mina ngikuze ngihambise kahle kubasi. Kufanele ngiqale ngazi ukuthi umsebenzi uyakwazi nokwenza. Uyakwazi uma kwenza njani kuqala uma ngase uthi ulele emsebenzini kade ugadile wazumeka. Uthi uyabhabhama indoda ikumele ngedonkipiro. Hayi, umZulu phela mina ngayiginqa leyo nja leyo. Uba ngempela. Sheshisa 2 minutes. Nawe angisho ukuthi uyakushaya, ngisho leyo donkipiro mina. Ngisho idonkipiro le yayo insizwa impela le edalwe nayo. Thanda ukuba nzima umbuzo wakho. Hayi ngiyisebenza nto mina ngomZulu ngiphelele. Stress jokes lomkhonto. Okay, ngoba unzima-ke umbuzo ngizokwenza nje. Ngifuna ukubona ukuthi insizwa uma ifikile, mhlawumbe sike sithi iyafika yantshontsha into eyintshontshayo lapho, uzokwazi nokumelana naye. Ngifuna ukubona ukuthi insizwa ngokwanele ngoba phela mina ngizokutesta nami njengensizwa. Sondela la. Yabona lokhu, mana kanje. Oh fuck. Siyabonga-ke. Siyabonga uqashiwe mbhemu. Ngizohambisa ilokhuzana yakho, imininingwane yakho le kwiposi uma ngomnyango ubizo olandelayo. Noma kuleka usenhlungwini ngizombiza mina. Olandelayo. Itohola la ekhaya-ke linemigomo nemibandela. Ima-ke uqale uyintombazane noma umfana? Hayi, ngumuntu wesilisa. Hayi, siyabonga-ke. Manje mawuchama wenza njani mawuchama umile noma uqojeme? Hayi, ngeke ngiyamantshokola wethu. Ngiyamanje. Njengabanye abafana. Unayo intombi? Yebo, anginayo intombi. Indoda? Hayi, ngeke lutho. Anginayo. Okay. Ya ungangixwayi njengoba ngibuza kanjena, ngenzela ukuthi ungatholakali laphayana usuqojama mawuchama isigebengu siyafika siyatshontsha. Uwe lo uqala phansi ugwenxanyana namabhulukwe. Siyadideka manje sisakwazi uhlobo loni lomuntu, umlisa noma unqindi noma izibhakela, yabona? Alright. Asenze kanjena, uza la. Yo. Ya, hayi, ungakhala kakhulu. Okay, yazini. Olandelayo next please. Ya, kunjani? Hayi, sikhona njani? Hayi, sikhona nje sidlala ilanga. Hayi, kodwa alikho wena Mnyango. Yini? Kanti ubani ozoqasha omunye? Angithi mina ozokhuluma lana. Yonke into efanele ngiyikhulume wena fanele uthi yes. Asiqale phansi ngoba uyaphapha. Kunjani? Hayi, ngiyaphila bhuti. Hlanu uba ekhaya? Nosindi. Sindi uyasebenza? Usho njalo wena.
Okay. Umsebenzi engimtholela wona-ke wamaphoyisa, hhayi ama-security. Wezalo, awume lapho bafi. Abe insizwa yakwethu ubani kama? Igama usandulela mfethu ubaba. Hhayi-ke mina ngumagwaza bafo. Oh yeah, eyi bafo, izayihluku bafo lento lesisenziwe lapha mfethu, ngenxa nje yokufuna nje itoho sekumele besenze lento abasenzayo. Usayikho enye indlela mfethu, iyona le. Hhayi kodwa zalo mfethu, empala lehluku lesi mfethu asesenze yona mfethu liyabhuda le, kumele isiqashe mfethu. Uthe vele kona kunina niqala nini? Zangangitshena lapha futhi mina uzongithinta ocingweni. Enzima bafo. Nangimina nje ngiyantsontsotha. Awezalo. Bafo. Kwenzekeni lapha eNzansi? Asinawe bafo, yes. Asinawe my brother. Uhlala noba ekhaya? Hayi ngihlala ngedwa. Oh. Manje uhlala wedwa-ke, asothi uma sikudinga esayithini thothi asikutholi uyolungisa indaba zokudla ekhaya. Hayi ngeke ngohlezi ngikhona nje emsebenzini, ngohlezi ngikhona ngaso sonke isikhathi. Ngcono. Hayi. Basacela ukubuza manje, laba pho labade bekhala la, bebekhalelani? Laba abaphumayo hhayi baney'nkinga zabo la. Laba abahlulwe ukumela ubumnsizwa babo. Nawe sekumzojija bawutholile umsebenzi ngakujija lo. Awuzoyijijela. Awe! Ya. Okay, should bakhona lapho. Olandelayo. Asekho khona? 5. Hey wena. Amathuna lawo. Lawo dlula khona kanje. Relax boy. Ukhathazeke usungathi manje. Wena angazi ukuthi uphuthuma kuphi ngempela, uphuthuma kuphi ngempela. Yamle. Yazi nozona nje manje uzohamba engathi awusibonanga ngoba ubaka wasibona. Semaphoyiseni sokubophisa. Le 10 rand lo. Le 10 rand lo ngizosebenzisa bafethu. Mina nginey'ngane ekhaya. Kumele ngipheke ekhaya, kumele ngiyothenga iklabishi. Ney'ngane azidlile ekhaya, kumele ngithenge into zengane zesikole. Kusasa ukhisimusi kusasa. Ya. Angithengile. Yazi ngiba wena nje. Buka wena ngibuke phela. Wena uney'ngane kini, uzokhola izingane ezisebenze ebese kuphi imali. Mina nginazo iy'ngane ekhaya. Ngihlala nobafo nami, uhlala nami. Yabo into ezokusiza boy ukuthi kumele uhambe shengathi awusibonanga futhi ungabheki emuva. In fact ngeke sihamba phela. Yazi sesinenkonversation ende kanjani ngathi sakubamba impunzi manje. Hamba awu. Ngathi sibangani manje. Yazi mfana lo ubeya ngala kodwa siyale. Futhi inkunzi yajakana because sekuwesibili. Emkhubuka lo mfana kagcina. Nayi same thing. Yena shini kuthola uluzi. Hayibo. Uyazi nawe sisonke. Awukanjani? Uthathe plan uhlanga. Ya nganembi. Phela uyazi. Siyangena sinesitolo. Asho hey. Ngeni. Hawu, wendoda. Wena ubungekho la emnyango? Hayi bebe, ngiphuthuma ukuyolanda i-CV. Hey wena. Kanti lakho ikanda lisefa umoya yena. Ngabhala nje kwipost ukuthi ama-CV awafunakali la, nemini uzokutholela i-connection.
Oh, ayi. Ndoda, ungabe njalo ubusubalekile wabanjwa inkunzi wabuya. Buka, nanti eshodayo lana. Kushoda iy'nsizwa ezizoba wonogada. Hayi wena noma uthe uhlala nobani ekhaya? Ngihlala naye ugogo nabantwana. Abantwana baba? Bakho ugogo. Obaba wakho noma wakho? Hayi bona sebadlula. Hayi, yebo, okay. Woza la, sukuma woza la kule nsimbi le. Kanti ngizokukhombisa ukuthi wenza kanjani. Masufika kule nsimbi le. Woza. Into edala ngithi mina gibela la ngenzela ukuthi isigebengu uma ukuthi uyasijaha sesigibela kwinto engaka ukuzaca. Ukwazi ngithi ungcenga, yabo? Ukwazi ukubamba isigebengu. Umuntu angahlolwa isigebengu. Gibela ngeenyawo. Mfuthu ngcengce kusuka lapho uza ngala. Hayi uzokhala nabade bekhala. Ne. Ngikubambela. Wenza hayi phela hey usukhala kangaka insizwa nangithi yakathi mzokudilika udilikelana ya buka yabona into efunakalayo la kufanele ukuthi insizwa nansi siyabaleka yabona wena kufanele ufonele i-backup ngekathi ugaxele kanje isigebengu singagcini sibalekile izindaba so into engifuna hlehla kancane insizwa phela insizwa esisondela kanje kumina shunduze emuva ya insizwa mayigaxele kanje le phezulu fonela i-backup uyangena kusasa ngizokufonela dilika kwanzima ukudilika manje ya bani bangakuboni uhamba kanje